sanibonani umqeqeshi wensizwa la bathi ubhutsu nganje ngephuzu matshitshi qomani bathi umfane empale semncane udanga bathi dabethi mdala nti cha bamsokela bakithi ngiyalahlaza tshwa ufunza abaphathi bezonqamala lo delibishes bathi ntombi zomdansa ngentshebe sithi umuhle webhunzobhunzo umuhle wematshitshi qomani kunensizwe engibhalelile la umfowethu ubhalile wathi unjani umqeqeshi ngiyinsizwa yasemkhanya kude lapha ngicela usizo uthi umfowethu ke kunentombi engifunda nayo enyuvesi manje ngithanda kakhulu ngingumuntu ongakwazi ukuveza imizwa kalula kodwa ngokuhamba kwesikhathi ngabona ukuthi akusizi ukufela ngaphakathi mfowethu ngiyavumelana nawe lapho ngoba mangathiwa ngiyakubuza nje ukuthi mangabe uya kwintombazane lese mhlambe nansi intombazane iyachaza mhlambe ufuna ukuyishela noma ufuna ukuzibika okay mangabe uya kuyona ke yini ozoyiluza yini ezokulahlekela ngamanye amazwi so ayikho into ezokulahlekela but there's a potential ukuthi ugain more yabo so usemathubeni ukuthi ugain but you have zero chances ukuthi ulahlekelwe into ethize yabo so amathuba lapho mhlambe mangakubuza ukuthi yini engakulahlekela mangabuya kuyona intombazane yozibika kuyona ungalahlekelwa imali cha ngeke uzulahlekelwe imali ungalahlekelwa yini ukuzethemba kwakho mhlambe makwenzeka ikuphoxa well angikholwa ukuthi mangabe uyinsizwa ezithembayo intombazane ingakushwabanisa ulahlekelwe ukuzithemba kwakho kusho ukuthi ubungazithembi vele yabo so enye into ekufanele uunderstand-ke intombazane ingasho into ezokuphatha kabi ngaleso sikhathi but hayi ukuthi isingasho into ezokwenza ungabusayithemba usuka vele kade unjani ungazithembi so asikho isidingo mfowethu sokuthi ufele ngaphakathi khuluma nje asilimeze itsheni mfowethu ungafihli kodwa ukuthi mfowethu ke ngiFacebook nayo and nenamba nginayo uthi mfowethu ke ngacela ukuthi sihlangane ecampus sixoxe nayo yavuma yathi ayikho inkinga into ekufanele uunderstand mfowethu yabona intombazane mangabe igcwele ngawe ngiye ngithi mina iyakwenzela izinto zibe lula so mangabe ufuna ukuhlangana nayo ngeke izikwenzele izinto zibe nzima itha mhlambe mangabe uthi hayi ngingakujabulela ukubona ungaswali isikhathi sokuthi sibonane but hayi ngibusy noma yazi ngisazocabanga ukuthi ngikubone yini yazi lento ukuthi ngikubona ngibona ungumqondo omuhle ngisazobona ukuthi are you worthy of my time yabo yonke leyo nonsense yabo so intombazane egcwele ngawe iyakwenzela izinto zibe lula so mangabe uhlela nawe ukuthi nibonane well uyabona nangendlela eresponda ngayo even if to busy iyayisuggest ukuthi ngibusy kusasa but ngizoze ngibe free ngolesihlanu yabo lo muntu ugcwele ngawe naye uzimisela ukuthi akubone so uthi futhi ke kwahamba izinsuku si-attend izikhathi ezihlukene kanti nama-res awefani nalokho mfowethu kufanele ukujabulele yabona mangabe intombi yakho nje ingahlali e-res le ohlala kuyona well fanele ukujabulele lokho ngoba yabona mangabe nihlala ndawonye ngibhilide elilodwa uba restricted kakhulu yabona ukwazi ngisho ukwenza izinto zakho ukhululeke yabo ngoba ucabanga into uzongibona noma abangani bakhe bazongibona yabona so mangabe mhlawumbe ufuna ukuletha enye intombi yabo kuba nzima ngoba usaba yena nabangani bakhe ke mhlawumbe namengekho abazothi simbonile hamba nentombi yabo so zonke lezo zinto and okunye futhi kunzima kakhulu uyaphela ekudleni isemalini isekudleni uyaphela ngoba mhlambe uhlala kwi-second floor wena use4 yabo so avela asuke enzansi afike kuwena ambone senokho eminyango engashongo uzodla la ukudla kwakho yabo so uthothi kwesinye isikhathi afune nipheke ndawonye nipheka ndawonye uthothi u4 kg wenyama uphela ngo2 weeks yabo so leyo nyama nibinga kulasta inyanga yonke futhi izisala yabo but ngenxa ukuthi yena uzopheka la kuwena uyaphohloza
uyabona nje amaqanda phela manje ugcina usuthatha imali wena obunayo ugcina uyisebenzisa mhlawumbe ugcina ucela enye kini thothi mhlawumbe unebhasari noma unoNSFAS bagcina ucela enye imali kini ngenxa yokuthi nje la intombi yakho busy yakuphekela la kamnandi iyakumoshela ngamanye amazwi ukudla kanti kufanele wenze njani upheke ngobunono udle ngobunono ungadlisi okwedlapha dlap ngoba kuyaphela ukudla yabo. So amanye ama-disadvantages mangabe ithekeni yakho uhlala nayo whereas fanele ukujabulela mangabe ingekho kwi-res le usuke wena uhlala kuyona kodwa ukuthi futhi-ke ngolunye usuku ngayibhalela ukuthi izoba khona yini ecampus yavuma and yathi sobonana. So njengoba ngisho ukuthi mangabe egcwele ngawe iyakwenzela izinto zibe lula. So mawufuna ukuhlangana naye akalokho ekuphonsa le nale. So into enye kufanele uzibuze yona njengoba uhlela nayo ukuthi nihlangane why evuma yabo obvious ugcwele ngawe sekuba kwena ukuthi into zakho uzimisa kanjani ngaphela kuba kanjalo mfowethu intombazane amanye amatheke nakunikeza ithuba well bese kuba wena ukuthi uvele nje wenza ngendlela yakho bese ngani ibonta la alikho ikusasa ikushiye kanjalo yabo. Kodwa uthi futhi abo hlela mfowethu into zakho uhlele ngempela wenze kahle alikho icala ekwenzeni kahle yabo awugeni lutho ekwenzeni kabi nalokho uyaluza so wenza kahle mfowethu ugain more than ukuthi wenze kabi. Kodwa ukuthi futhi ngaya kuyoke kwasho ukuthi besiqeda ukubhala futhi kwase kufike namabhasi so wenza sengathi amabhasi wawungazi ukuthi azofika yabona. So it's like because amabhasi esikole uyazi ukuthi ibhasi ifika ngo-1 noma ngo-1 noma ngo-4 noma ngo-4 noma ngo-5 noma ngo-5 so wena wenza sengathi hayi ngangazi ukuthi ibhasi izofika iyavele iyafika nakhona kukhombisa ngokusobala ukuthi izinto zakhe uyihleli. How come ukuthi wena ungafuna ungahlela ukubonana nentombazane osukwini nowazi kahle ukuthi uyabhala ngalo nakhona mhlambe wobhala late uzothi mangabe usuqeda ukubhala nansi ibhasi uyahamba yarash ulambile futhi unjalo kade mhlawumbe ade cross night a day before yabo but wena uhlela usuku ukuthi ubonane nentombazane yabo unless ukuthi mhlawumbe ubhala ekseni mhlawumbe ngo-9 uyazi ukuthi mawuqeda ukubhala usazoba nesikhathi vele ecampusini then ungalihlela ke kanjalo. But nje mawazi kahle ukuthi isikhathi ngesize sibe khona sike isidingo sokuthi uhlele nomuntu ukuthi nibonane yabo because uyazi kahle ukuthi isikhathi ngesize sibe khona noma soba sincane yabo. So hlela izinto zakho kodwa uthi futhi ngaya kuyoke kwasho ukuthi besikada ukubhala futhi kwase kufike namabhasi uthi futhi ngathi sizoxoxa ku-WhatsApp ngamanye amazwi ayikho inkinga ke ntombazane noma ayikho inkinga ke nkosazana ngizokushela efonini ngamanye amazwi usho njalo la because uthi ngathi sizoxoxa ku-WhatsApp so ngamanye amazwi ngizokushela efonini yonke whatever le ngifuna ukukutshela yona ngizokutshela efonini yabo. So ngithi ke mina ungayishela intombazane efonini ngoba ngabe wenze njalo khombisa ubungane khombisa ukubigwana because umuntu khuluma naye njengomuntu omdala njengensizwe sikhulile ukhuluma naye bephambi kwakho because whatever response akunikeza yona efonini mhlambe ngeke aza kuphendule ngendlela bezokuphendula ngayo mangabe la phambi kwakho yabo. Kodwa ke uthi mfowethu ngayibhalela ke ngasho indlela engizizwa ngayo kwaphela nje usuku ingaphendule yabo yoba ngisho ngoba kube ungakusho lokho wawusho efonini phambi kwayo ezokuphendula ngaso leso sikhathi futhi ubone ukuthi u-left noma u-right yabo. Kodwa ke uthi futhi ngolilandelayo yavele yafuna usizo ngesinye isifundo kwasho ukuthi ama-questions awafani so waye kithuba la mfowethu nje ngenxa yokuthi ama-questions awafani kwazi bani mhlambe le ngane yayifuna ukuthi nibonane it was an indirect way yokuthi nibonane yabo but wena wathatha ukuthi ama-questions awafani
ngeke ngikwazi ukuthi ngikubone yabo. So wakanga la ngoba as much as ama-questions engafani, but you can brainstorm around your topic. Nawe kukhona mhlawumbe indlela ongayi-approacha ngayo leyo topic oyicabangayo, noma wongenza ucwaningo-ke before nihlangane indlela mhlawumbe ongafika umsize ngayo yabo kuleyo topic yakho yabo. But wena wazi kahle inhloso ukuthi yini nizokhuluma ngani nobabili, but just nje for leyo question yakhe-ke yabo wawuzophonsa lokho okuphonsayo, but then ifocus ayizoba kunina nobabili. Phela intombazane ngeke izothi hayi mfowethu ngicela sihlangane kusasa, yazi anginankinga singahlangana kusasa. No, ngeke izivele ikutshele kanjalo, izokutshela indirect. Ngethemba lokuthi wena uzofunda kwezakho ukuthi hayi le muntu ufuna ukungibona yabo. So labantu ababi direct njengathi thina into masifuna siyayiqonda, bona mabeyifuna bashona le shona le. So bashiyela intambo kuwena ukuthi awuzobona ukuthi uqondeni ngale nto ayenzayo. Mhlawumbe le ngane yayingafuni ngempela ukuthi uyisize ngetopic yayo, yayizama indlela ukuthi nibonane, but wena wenza ngendlela yakho. Kodwa ukuthi futhi-ke kwasho ukuthi ama-questions awafani. Okay, ngayibuza ukuthi ngigcine ngikubhalela imessage yavele yathi iyajola. Okay, uthi futhi-ke ngathi bengingazi, but lokho ngeke kushintshe imizwa yami ngawe, and if ngingathola ithuba ngingakukhombisa lokho. Yathi hayi alright. Uthi futhi-ke ngicela usizo ngokuthi ngenze njani ngoba ngiyayithanda le ngane, ngizame kabusha face to face noma ngiyeke okungenzeka ukuthi ayizizwa ngendlela efanayo. Wayivala lapho kumfowethu. So yabona kukhona insizwa mfowethu uthola ukuthi unenhlanhla yamantombazane, uyahlangabezana nawo, uyazibika kuwona amantombazane, uyayithola inamba uyazithola, kodwa manje uthola ukuthi into yakhe vele ilahleke nje emoyeni, naye angazi ukuthi ilahleka kanjani. Indaba indlela enza ngayo. Uthola ukuthi uyaphela unyaka usenyuvesi akakaze ehlabe ngisho intombazane eyodwa, uphela 2 years akakaze ehlabe ngisho intombazane eyodwa. Thothi uzophaphama nakhona kunyaka wokugcina sezophuma, nakhona kwisemester yokugcina ukuthi bengilahla la yabo. So into engiyibonayo-ke kuwena le ileyo, unamaphutha nje futhi amaningi owenzayo okuyiwona adala ukuthi into yakho igcine ingalunganga yabo. So mina into ebengathi yenze la intombazane as much as sethe uyajola, but still ithuba usakunikeza, kufanele uzibuze lokho ukuthi why kunikeza ithuba. Nakhona ethi hayi alright, mangabe umtshela ukuthi if ngingathola ithuba ngingakukhombisa lokho, shuthi njengoba dusha ukuthi imizwa yakho kwasha kwagcina. Yathi hayi alright, ngamanye amazwi isazimisele ukuthi ihlangane nawe. So mina bengathi kwenze hlela naye usokulo muntu, ube naye. Mangabe usunaye awuzofocusa kwi-message obuyibhalile, uzoba naye nje ukhulume nje, nikhulumele, nixoxele, nihlekele, ungabi serious ngalezi zinto, ungayimpitshele khona ngamagama. But then imission yakho mangabe unayo, ngeke ngithi mina intombazane kufanele wenze njani, ikhombise ngezenzo. Njengoba unaye lapha, it's not ukuthi akazi ukuthi sihlanganeleni lapha yabo. Phela uyazi ukuthi u-interested again, but wena kufanele wenze njani, kufanele uconfirme lokho. Ngani? Ukuthi umqabuli. Ngeke ngithi mina intombazane iqabuli. So asikho isidingo sokuthi uyimpintshele ekhoneni, yazi nkosazane ebusuku angisalali ngicabangana nawe and nespoon ngithi ngiyadla singena ukudla kuyaphuma. No, ungampintshele ekhoneni kanjalo. Khuluma nje naye nihlekele nibe, because uyazi njengoba nilapha ndawonye nobabili ukuthi yindaba ugcwele ngayo, but kufanele uconfirme lokho ukuze phela angazayitshela ukuthi hayi mhlawumbe uyistabane noma ufuna niba bangani yabo, yonke leyo nto leyo. So just ukuthi uyiconfirme le nto ngani ukuthi umqabule. So mangabe uhlulekile ukwenza njalo, well ugcina usungena kwi-friend zone, noma uthatha intombazane itshe mhlawumbe hayi wena ubona umngane mhlawumbe uyistabane, so uzwanela namantombazane yabo. So just uku-avoida yonke leyo nto leyo. So and into ekufanele uqaphele ngokisi, ngeke ngithi mina
ungawarishi kakhulu ngokuthi hayi mangabe ngithi ngiyamqabula mabe dakha yabo ngoba mina ngenza into kanjalo ngake ngahlela nayo intombazane ukuthi sibe ndawonye ngahlela nje ukuthi ngiyibone then ama research ayengaqhelelanile yabo ayesondelene ake ngisho kanjani nakho ngihlulwa ulimi lami isiZulu so ayesondelene ngahlela nayo ukuthi ngizayibona okay then into eyenzeka ke ngayibona then yangaba nankinga sahamba sayidlini yayo sayibukela imovie mayiphela then yangiphelezela so safika epassage into engangijwayele ukuyenza ukuthi angithi hayi umuntu ngithatha ihagi bese ngiyamqabula lona thuba lelo so ngamanye amazwi ngisho athiwe nginikeza isignal esendlini ngeke ngize ngiyibone ngoba mina ngithi hayi ngizombamba ngalesa sikhathi ngizothi hagi bese ngiyamqabula so base sifika ke passage nalengane ngehaga phela ngithi nca ayivele nje ingane idark yabo ivele ivalelisa ihambe kanjalo kwabanzima ngasola nokuthi bengenzani yabo so lo ngaba nalo guilty lo kanti akunamsebenzi mfowethu ukuthi lo muntu udakile noma ngadakanga but imessage uyithumelile ukuthi no angizile ngomngane angisona futhi isitabane so igcwele ngawe yabo so whether udakile noma ukwazile ukumqabula anginamsebenzi but for the fact ukuthi wena ubuzama ukumqabula kwanele lokho ukusenda imessage ukuthi uze ngani yabo just to confirm kuyena so ngoba naye uzothi mangabe sesukile uzozibuza ukuthi hey lo muntu lo bezama ukungiqabula indaba obvious ugcwele ngaye so uyamfuna yabo so ke kuhamba isikhathi ke ngathandana naleyo ngane ngobani ngayisenda imessage ukuthi angisona isitabane angizile ngomngani igcwele ngaye so ngeke ngithenza kanjalo awazi phela ukuya kwi-date nomuntu more than 3 times noma 2 times but awukaze even uzame ngisho kanye ukumqabula yabo so mangabe uhlule kwenze njalo uzongena kuludu ongena ngo 350 wespeed kwi friend zone yabo so just to avoid ispeed sika 350 ungena kwi friend zone khombisa ukuthi uzengani yabo so ngiyathemba ngizwa ke mfowethu and uzokwenza ngendlela efanele wenze ngaso so maka unefiso sokubhalela umqeqeshi wensizwa ungambhalela ku-email @qeqeshwensizwa@gmail.com ukuze mina nawe sokwazi sibonisane ngodaba la